Sizofuna ngesihlabelelo 53 Isani lezi zindaba Agaziego Awagustava Aleham Isani lezi Hallelujah.
Amen. Isihloko engizokhuluma namhla sithi asihlale ebungcweleni basezulwini. Asihlale ebungcweleni basezulwini. Ukuba umuntu uyakwazi ukuzenzela, ngabe le ndaba basezulwini iyachazeka kahle bantu bonke, ngoba ngikholwa ukuthi abantu abaningi into eyenza ukuthi bengakholwa ukuthi abanaso isithombe esihle nesiqondile ngendaba yasezulwini. Mhlawumbe ukuba abantu banesithombe esiqondile ngento yasezulwini, ngabe bahlale beshawa uvalo, abashawa uvalo belangazelele ukuya ezulwini abakulangazelelayo lokho. Kodwa into eyenza ukuthi abantu bekhululeke bengacabangi lutho ngendaba yezulu kungenxa ukuthi abanaso isithombe esiphelele ngendaba yasezulwini. Abanye bayaye bekholwe nje kodwa bengaqondi kahle. Kodwa ngicabanga ukuthi lokho kudalwa ukungahlakaniphi. Lokho kudalwa ukungahlakaniphi. Ukuhlakanipha kuningi. Ezinye ilimi ukuhlakanipha ziyazichaza ngendlela eyiningi. Kodwa la ngolimi lwesiZulu leli gama elithi ukuhlakanipha alinazo izindlela eziningi zokuchaza. Kukhona umehluko phakathi kokuhlakanipha uthi umuntu u-intelligent noma uthi umuntu u-wise. Ukuba intelligent kukuhlakanipha okukhulu, kodwa abanye kakhulu abantu very intelligent, mhlawumbe ubizwe kuthiwa uyi-genius. Kodwa uma sekuqhamuka kwi-wisdom, you become a fool. Ungahlakanipha ngokwe-science, uhlakaniphe ngezinto zenza ngesandla, uhlakaniphe ngokukhuluma. You are intelligent, but you are not wise. That's why eBhayibhelini isikhathi esiningi uma kukhulunywa ngokuhlakanipha kuyangakhulunywa nge-intelligence kodwa kukhulunywe nge-wisdom. Manje nabe abantu abaningi noma ngabe be-intelligent kangakanani babe kweswele lokhu kuhlakanipha esikubiza kuthiwa i-wisdom. Bekweswele lokhu kuhlakanipha kwasezulwini, ukuhlakanipha kokuqonda izinto abantu abaningi abangayiqondi, ukuhlakanipha kokubona izinto ngokomoya. Abantu abaningi abanakho lokho kuhlakanipha. Ngike ngalalela i-advert ikhuluma nge-funeral plan. Uma ku-advertise i-funeral plan, uthole ukuthi bayayichaza le ndaba ukuthi uyazi ukuthi kuzofika isikhathi lapha uzokufa khona. Njengoba uzokufa njena ukulungiselele kanjani lokho?
ulungiselele kanjani umngcwabo wakho ukuthi ube muhle? Ulungiselele kanjani ibhokisi lomngcwabo wakho? Ubalungiselele kanjani abantu abayofika emngcwabeni wakho? Ulungiselele kanjani ukuthi uma usufile ingababikho imali eseceleni esetshenziswayo, kodwa kusetshenziswe imali oyinikwa umshwarensi? Ngamanye amazwi una-insurance wokuthi wenze umngcwabo wakho ube mkhulu. And all the intelligent people have such insurance. Bonke abantu abahlakaniphile banawo lo insurance ukuthi uma ngifa umngcwabo wami ube muhle, uma ngifa ibhokisi lami libe muhle. Umngcwabo lowo noma ukucabanga lokho kwabantu basemhlabeni, ukucabanga kwabantu aba-intelligent, and bonke abantu bakwazi ukuthi ukuba no-insurance womngcwabo wakho, kuba ne-funeral plan, into ebalulekile. Kodwa uma uwumuntu wasezulwini, uwumuntu owazi indaba kaNkulunkulu, uma kukhulunywa nge-funeral plan uyathula kuphela. Kodwa bese uyibuza umbuzo wodwa ukuthi njengoba ngikhipha 200 rand ngenyanga ngilungiselela i-funeral plan yami, i-heavenly plan yami yona imi kanjani? Uma ngikhipha 200 rand ngenyanga ngize ngife, ngilungiselela i-funeral plan yami, ngikhipha malini ngenyanga ukulungiselela i-heavenly plan yami? Kuphi ukuhlakanipha ongenza ukuthi ngibone ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba ngibe ne-heavenly plan yami? Yes, nginayo iplan yomngcwabo wasemhlabeni, kodwa iplan yomphako wami ukuthi uma lo mngcwabo usuyedlule, lapha umoya wami oyakhona ufike uphile kahle, leyo plan yona imi kanjani? Leyo plan yona imi kanjani? Is it because we do not know that after the death of this body there is a living of the spirit? Is that because we do not know? Or we make as if we do not know? We know, siyakwazi lokho. Kodwa ingqondo yethu, our intelligence, ayisifundisi ukuthi sicabange ngaleyo nto. Our intelligence ends at the time when my soul leaves my body. I-intelligence yethu igcina lapho ukuthi ngenkathi umphefumulo wami ushiya isidumbu sephelileke. Nabasemhlabeni bakwazi to exploit your thinking because they don't care about what is going to happen to you after death, because they know ukuthi asemsebenzi wabo lowo. Kodwa into abazofundisa yona ukuthi
kuzokwenzekani uselapha emhlabeni? Uzoba kanjani umngcwabo wakho? Lizoba kanjani ibhokisi lomngcwabo wakho? Kodwa ukuthi uma uswedlule kuleso simo, luzoba kanjani uhambo lwakho lokuya ezulwini? Uzofika kanjani ukuthi ungalahlwa? Akusiyona into of the intelligent. No, that is not for the intelligent. It is for the wise. But there are very few people who are wise. Many people are very, very intelligent. Lapha ke sizofundisana ngohambo lwasezulwini. Sizofundisana ngendlela yethu emva kokuphuma komphefumulo uya ezulwini kwehlukana nenyama. Sizofundisana ngenhlalo yethu yomphefumulo. Yes. Ukuya ezulwini ake ngikalela izulu laba khona kwaphakade nezidalwa zasezulwini zaba khona kwaphakade. The spiritual world has always been there. And the spiritual people have always been there. Kodwa abantu benyama abakaze belokhu babakhona ezulwini. Kukhona isikhathi lapho abantu abakulomhlaba babethi mabefa bengayi ezulwini. Kukhona isikhathi lapho abantu bakulomhlaba ababethi mabefa bengayi ezulwini. Ngoba izulu indawo in the firmament enhle kakhulu ukuthi ingahlala umuntu oke waphila kulomhlaba. Izulu likhulu kakhulu, lihle kakhulu, lisimangaliso kakhulu, and akusiyona indawo umuntu wakulomhlaba othi ma efa bese eba fit ukuthi eyohlala ezulwini, because izulu kuhlala uNkulunkulu. Umbuso wezulu umbuso kaNkulunkulu. But in the firmament miningi imbuso esemkhathini wezulu, thousands of them. Kodwa lembuso lena awukwazi ukuthi ungayiqhathanisa nombuso wasezulwini. Mhlawumbe uma kwakubakhona abantu ababeba beya ezulwini, kwakungabantu abambalwa kakhulu, njengoNoah, njengo-Abraham nabaprofeti abaningi. Abantu ababethi ma uNkulunkulu efika kubo ethi ukuze ungene ezulwini noma ukuze wamukeleke kimi ziphathe kanje bese beziphatha kanjani. Bese ke imimoya yabo bethi mangabe
yehlukana nesidumbu bese bekwazi ukuba bezulwini. Kodwa izulu akwakusiyona into okuhamba noma ubani othi mayekadela emhlabeni bese yakubo, ngoba umuntu ola emhlabeni is not fit ukuthi ehambe ezulwini, ngoba ziningi kakhulu izinto ezingcolisa umuntu emzimbeni wakhe nangokwenza kwakhe ezimenza ukuthi engaba fit ukuthi aye ezulwini. Kodwa kwahamba uNkulunkulu wayese eba lesifiso, eba nothando lokuthi abantu abasemhlabeni nabo beye ezulwini. Wayesenza i-pilot project ngabantu bakwa-Israyeli ukuthi ake ngivumele abantu abasemhlabeni ukuba bephile impilo ephilwa ngabantu basezulwini. Owakuqala uNkulunkulu wenza ukuthi abantu bakwa-Israyeli bebone ukuthi ukhona, ngoba wehla wakhuluma nomuntu, wakhuluma noMose, wahamba nabo, walwa elwa noFaro baze baphuma eGibhithe, bahamba naye uNkulunkulu. Babehamba nengilosi kaNkulunkulu ibabhekile, behamba noNkulunkulu. Kodwa bathe mase besendleleni wayesebanikeza inkolo abazothi mabeyigcina bekwazi ukungena ezulwini. Wabanikeza inkolo abazothi mabeyigcina bese bekwazi ukungena ezulwini. Inhloso kaNkulunkulu yokuthi abantwana bakwa-Israyeli ebanikeze imithetho yonke owabanikeza yona kuhlanganisa nemithetho eyishumi kwakuwukuthi bephile impilo emhlabeni ezokwenza ukuthi bekwazi ukungena ezulwini. Wayebeka le mthetho ukuthi ukuze ungene ezulwini kuyafuneka ukuthi wenze lokhu nalokhu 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 nalokhu. Ukuze ungene ezulwini ungakwenzi lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Baba khona abantwana bakwa-Israyeli abakwazi ukulandela lezo ziluleko noma lowo myalo kaNkulunkulu, kodwa iningi labo behluleka. Iningi labo lehluleka. Ikhona uJesu emthandazweni wathi asiyocela ukuthi umbuso kaNkulunkulu ube semhlabeni nentando kaNkulunkulu yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Ngamanye amazwi indlela yokuphila kwethu kufanele ifane nendlela yokuphila kwezidalwa zasezulwini. Indlela yokuphila kwami ifane nendlela yokuphila kwengilosi. There must be no difference, and there's no difference. Ngoba uma la emhlabeni uphila impilo engafani nempilo ephilwa ngabantu basezulwini, uma umoya wakho ufa, umoya wakho
uhlukana nenyama. Lowo moya wakho uba kuleso simo ubuphila kuso kusenyameni. Uma nikhumbula kahle ngenkathi umprofeti ubabamkhulu eqala kuba umprofeti wayeguqile ethandaza. Uma eguqile wayesebona umoya wakhe usemoyeni. Kunabantu abafake izingubo ezimhlophe besemoyeni bengaphezulu kwakhe. Uthi umprofeti ngazama ukuthi ngibafice laba bantu ngoba babemini. Kodwa uma ngithi ngiyahamba ngingafiki kubo. Uthi ngase ngibuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi laba bantu abahle kanjeyana bemile mina ngihamba kodwa uma ngithi ngiyafika kubo ngingafinyeleli. Impendulo yalokho waphuma umbane wamkhombisa isidumbu sakhe esasiguqile. Uthi-ke ubabamkhulu uma ngisibheka lesi sidumbu ngathola sisibi, ngathola siphethuzela izimpethu, ngasithola siyo yonke into engcolile. Uthi basebethi laba bantu uma uphuma esidunjini esingcole kanjeyana ungakwazi kanjani ukuthi uhlangane nathi? Kodwa isidumbu sasilapha phansi. Kodwa isimo sesidumbu sakhe sasenza ukuthi umoya wakhe ungakwazi ukuhlangana nabangcwele. Isimo sesidumbu sakhe sasenza ukuthi umoya wakhe ungakwazi ukuhlangana nabangcwele. Kodwa lesi sidumbu sakhe esasingcolile, lesi sidumbu sakhe esasiphethuzela impethu sisibi engasafisi nokuthi eye kuso, sasingadalwa lutho kodwa sasidalwa izono zakhe, sasidalwa izinto owayezenza ezingafanele noma ezingemukelekile ezulwini. Hayi ukuthi kukhona umuntu owaye engcolise isidumbu sakhe, hayi ukuthi kukhona umuntu owaye emshayile noma kwakunjani noma wayegula njengoba waye ephethuzela impethu. No, lesi sidumbu ukuphethuzela impethu kwakuyizono. Kodwa lezi zono zesidumbu zenza ukuthi umoya wakhe ungakwazi ukuhlangana nabangcwele. So lesi sibonakaliso sikababamkhulu isibonakaliso of what we are all going to face at the end of the days. What? Uma ngabe sekuphuma umphefumulo wethu sefanele ukuthi uyohlangana nabangcwele, lesi sidumbu sethu sisala siba nempethu, lesi sidumbu sethu sisala sibe sibi. Ngenkathi lesi sidumbu sisibi, umoya wakho, umphefumulo wakho ungakwazi ukuhlangana nabangcwele. Uthi-ke umprofeti ngabona ingane encane idonswa ngabantu besifazane abane, omnye eyibambe ngomlenze wesandla sokudla, omnye ubambe ngalomlenze, omnye eyibambe ingalo, omnye ibambe lengalo.
beyidonsa nalona oyidonsa ngomlenze eyidonsela ukuthi kube ngeyakhe, nalona oyidonsa ngalomlenze eyidonsela ukuthi ngeyakhe, nalona oyidonsa ngengalo eyidonsela ngokuthi ingane kube ngeyakhe. Bonke bedonsa lengane kodwa beyibanga ngokuyidonsa imlenze nezandla. Uthi-ke umprofethi ngagcina sengimemeza ngikhona le moya ngathi hayibo nenzani, niyabona ukuthi nizoyibulala le ngane ngento eniyenzayo. Uthi la seliqhamuka izwi lithi uyayidabukela yini le ngane, uyayidabukela yini le ngane. Uthi umprofethi ngavuma ngathi yebo. Lathi ilizwi le ngane uwe, laba abakudonsayo abafazi bakho bayambanga. Niyazi ukuthi umprofethi wayenamakhosikazi awu-4. Lithi-ke izwi le ngane oyibona idonswa nguwe, laba abantu besifazane obabona beyibanga abafazi bakho babanga. Uthi laselithi izwi uma ngabe usabangwa ngabafazi, umoya wakho ungahlangana kanjani nathi? Uma usabangwa ngabafazi, umoya wakho ungahlangana kanjani nathi? And indeed, ngenkathi umprofethi eba umprofethi wahlukana nabo bonke abafazi bakhe, wahamba yedwa. Ngoba lobu bungcwele, lobu kugezeka kwakufuna ukuthi ebe umuntu ongazubangwa ngabafazi, ebe umuntu ongafanele ukuthi ehlale ecabanga indaba abantu besifazane. Lokho akusho ukuthi ufanele singagani. Kodwa uma usuwumuntu wasezulwini, indaba yokugana, nendaba yokuqonda, nendaba yokuthandwa iza ngemuva, ayikwazi ukubangisana noNkulunkulu. Ayibangisana. Ngakho-ke ngizama ukuba nginakhele isithombe sokuthi abantwana bakwa-Israyeli babe yi-pilot project yokuthi umuntu osemhlabeni engekwazi ukuphila impilo yasezulwini. Letha lo pilot. Kodwa ngenkathi uJesu esehamba emhlabeni esevuka kwabafile, wayesethi it is enough. The pilot project must stop. Sesibonile ukuthi kungenzeka ukuthi umuntu osemhlabeni aphile impilo yasezulwini. So ngaleyo ndlela ke leli vangeli lokuthi umuntu osemhlabeni akaphile impilo yasezulwini alishunyayelwe emhlabeni wonke. Kube yilabo abakhethayo, kube yilabo abangakhethi, kodwa akube ivangeli elishunyayelwa wonke umhlaba. Zonke izizwe azivunyelwe ukuthi umuntu nomuntu kuye ngokuthi uyachuza yini noma akachuzi, kodwa umuntu nomuntu kuzo zonke izizwe uvunyelwe ukuthi uma ethanda ukuthi umoya wakhe uma usudlula lapha uye ezulwini uyokwenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, as it has been done in the pilot project. Sonke ke sasesingena, sonke ke sasesinikezwa ilungelo lokuthi sikwazi ukuthi siphile impilo esizothi masiphilile bese siya ezulwini. Ukuya ezulwini
noma ukuphila impilo yasezulwini akusiyona into automatic. Ukuya ezulwini akusiyona into eyenzeka nje noma kanjani. Wena ngenhliziyo yakho oyaye ube nesifiso sokuthi ngikhetha ukuthi uma ngiphela ngokomzimba kodwa umoya wami uyohlala ezulwini, uyohlala kule ndawo ongekho indawo efana nayo. Ngiyakhetha lokho. Wena ozethula kuNkulunkulu ngenkathi usukhethile lokho, uyaye bese uphakamisa isandla uthi ngiyayikhetha inkosi yasephakameni. Inkosi yasephakameni akusiyena uShembe, kodwa inkosi yasephakameni uJehova. Yasichazela kanjani nje? Yathi inkosi yasephakameni akusiyena uShembe, kodwa inkosi yasephakameni uJehova. uShembe uyisisebenzi sikaJehova. Uma usuthenga ngiyayikhetha inkosi yasephakameni bese uyobhajadisa. Ngenkathi ubhajadiswa unikezwa ingilosi yakho. Le ngilosi yakho ingilosi yokukholwa. Ingilosi yakho umNazaretha ambobonke abantu abanengilosi le ukhulunywa ngayo. Le ngilosi yokukholwa. Le ngilosi ngenkathi uphuma emanzini uphuma nayo. Ukukholwa utripartite. Besibele kathathu. Kunezinto okufanele zenzeke zonke ngesikhathi esisodwa kuwe. Ukukholwa kunezinto ezintathu okumele kuba zenzeke kuwe noma uzenze wena kuNkulunkulu ngesikhathi esisodwa. Uma uke wabuyeka obunye awufiti ukuthi ungene ezulwini. Uma kulezi zinto ezintathu kuke kwaba khona ongakwenzi awufiti ukuthi ungene ezulwini. Okokuqala, uma usukholwa kufanele ufunde ukuthandaza. Ukuthandaza ikhona okuyindlela yokuzethula kwabasezulwini. It is the only way of communicating with the heavenly. Prayer is the only way of communicating with the heavenly. Uma ungathandazi awukwazi ukwaziwa ezulwini. Uma ungathandazi awukwazi ukwaziwa. Ngivame ukukhuluma indaba ukuthi umthetho umanje umthetho wayela embumbulu ewumshushisi khona. Nami ngangasebenza la embumbulu kwakuneziphi zembango zabantu ababephatha imithi eyisimangaliso. Wathi uyangena umthetho enkantolo wawaphansi.
bahleka kakhulu laba abantu babeziboshwa. Wayesethathwa ehanjiswa kubaba ilanga. Wafike kwabikwa ukuthi uthena uyangena enkantolo wawa. Wayese ubaba emenzela amafutha. Wayese esuke hamba. Kodwa uthe yosithela wayesethi ubaba lo mfana kadela. Bathi baba usehambile wathi mbizeni ezela. Wayesebizwa umthetho. Wayesefike eguqa. Wathi ubaba ubani owakufundisa noma owakutshela ukuthi ubohamba uye emsebenzini ungathandazanga? Ubani umuntu owakutshela ukuthi uboya emsebenzini ungathandazanga? Uthi-ke ubaba uyazini ukuthi uma ungathandazi awaziwe ezulwini. Uma ungathandazi ufana njena nekati nje, ufana njena nenkomo, ufana noma isiphi isilwane esifa ngesikhathi esifa ngaso, siphile ngesikhathi esiphila ngaso. Kodwa uma ungathandazi awaziwa ezulwini. Makhulu amazwi athi uma ungathandazi awaziwa ezulwini. Uma ungathandazi ayikho ingilosi ehamba nawe. Ngaleyo ndlela sahlala nomthethwa embumbulu. Ngaleso sikhathi mina ngangumshushisi yena eyimanje. Ngaso sonke isikhathi sasekusithi mase siya emsebenzini bese sihlangana bese sithandaza. Entshela umthethwa lento ngoba ayizange yasuka kuye. Ethi ubaba wakhuluma kanje. Ngangisuke ngitshelwa ukuthi ubaba wakhuluma kanje. Noma ngabe kanjani noma ngabe kuthiwa sekulate kodwa kwakungenzeki ukuthi uma silokhuza siphuma siya emsebenzini singathandazi. Ngoba wathi ubaba uma ungathandazi awaziwa ezulwini. Uma ungaziwa ezulwini kusho ukuthi ayikho ingilosi ohamba nayo. Nakimi kwake kwenzeka lokho kodwa angizoxoxa kwami ngoba indaba inde. Kodwa ngixoxa lokhu kamthetho ukuthi noma ungathi ukholiwe kodwa uma ungathandazi awukholi awaziwa ezulwini. Ezulwini waziwa ngokuthandaza. Futhi uma uthandaza ungenzi izaba. Futhi uma uthandaza ungathandazi ngoba uhluphekile. Kukhona insizwa eliyafika lapha ekuseni. Yathi yake yafika lapha Pine Town izobika usizi lwayo. Ithi-ke lensizwa leyo nto eyayizofuna umsebenzi yawuthola. Ithi-ke yasebenza kodwa kwathi emva kwesikhathi waphela lo msebenzi. Ithi-ke le ndoda sengithandaze ngathandaza. Sengize ngayeka ngoba umthandazo wami awuzwakali. Tshela ekuseni ngithi-ke mina awukwazi ukuthi umthandazo wakho ungezwakali ukuthi wena ucabanga ukuthi uNkulunkulu inyanga. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu inyanga. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu into okufanele njalo uye kuye ngoba uhluphekile. Ngithi akuhambi kanjalo. uNkulunkulu uyakhonzwa. uNkulunkulu ukhonzwa uhluphekile, uNkulunkulu ukhonzwa ungahluphekile. Ngithi mina lo mthandazo wakho ubumthandazo wokuthi wena uNkulunkulu akunike umsebenzi noma aqede insizi zakho bekumthandazo wakho. Kodwa akusiwona umthandazo wokukhonza uNkulunkulu. Ngithi-ke uNkulunkulu akasiyona inyanga okuye ukuthi mhla uhluphekile ugijimele kuyo. Ngithi uNkulunkulu uyakhonzwa. Uma ngabe ufuna ukuthi insizi zakho ziphele, khonza uNkulunkulu. uNkulunkulu uyabonga. Njengoba sizothandaza nje masilala,
asikaze kube khona into embi esehlelayo kodwa angeke ngize ngilale ngingathandazile ngishawa uvalo ukuthi ngivuka ngisho ebusuku noma sengilele ngithandaze ngoba angibongile kuNkulunkulu ukuthi ngiyaphila ngoba uNkulunkulu uthanda ukudunyiswa hayi ukuthi uNkulunkulu kufanele uze kuye ngoba uzocela uNkulunkulu ufuna ukuthi uze kuye uzomdumisa ngangijwayele uLundi nginekamelo lami engangivuka ukuthi ngo4 uke ngihlabelele mase ngihlabelele bese ngiyathandaza njalo ngihlabelele mase ngiqedile ngihlabelele bese ngiyathandaza ngelinye ilanga ngathi ngayanga esixoxweni ngabona sekufika ingane ekseni kwakuyingane esikole sifika nje ekseni sithi baba hawu yini yathi kunomuntu omi laphana enkamelweni lapho ohlale uthandaza khona lo muntu ufaka ingubo emhlophe uzombona hawu ula enkamelweni yathi uvele nje ula enkamelweni umi ngaphandle kodwa umi ulunguza efasteleni kodwa ufake ingubo emhlophe uzombona ngagijima ngathi ngiyabheka ngawathola ukuthi umuntu akekho ngase ngibona ukuthi ingilosi yami ibilapha izolalela ukuthi ngithandaza ngithini ngakho ukuthandaza is a way and a very important way of worshiping God. It is a very important way of introducing yourself to God. Ngenkathi uthandaza usuke utshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngilapha, Nkosi ngibheke, Nkosi ngiyakudumisa. And you do that by praying. In praying, you don't have to pray ucela into. You just have to pray to say, God, thank you for what you've done for me. Uma ulala, you kneel and you pray. Nkosi, ngiyabonga ukuthi ungiphela losuku sengifika lentambama, sengifika lobusuku ngiyaphila. Uma uvuka, you wake up and you need to say, Nkosi, ngiyabonga ukuthi ngilalile angaze ngibe nankinga, angiphuphanga kabi, angehlelwa ngalutho. Ngiyabonga. Sengicela ukuthi njengoba ngivuka njena uvuke nami. Oh, Ganati.
So uShembe wakwenza kwabalula ukuthi noma ungazi ukuthi kufanele ngithandaze ngithini uma ngabe ngilala, kodwa wayesekwenzela ihlabelelo esizokhuluma sithi cela lokhu nalokhu uma ulala, noma ungazi ukuthi uzothandaza uthini uma uvuka, kodwa uShembe wasenzela ihlabelelo esizohlabelela sisho bonke okufanele sikusho uma sivuka. So yonke indlela ofanele uyifunde noma ukukhuluma ofanele ukukhulume uma ulala ukufunda ihlabelelweni sokulala. Yonke into okufanele uyikhulume kuNkulunkulu uma ngabe uvuka ukufunda ihlabelelweni sokuvuka. So ukuthandaza is the most important part. Yokukholwa is the most important part of worshiping God. Then another way, ukunikela. Noma ungakwazi ukuthandaza, ukwazi ukugcina yonke imithetho, kodwa uma unganikeli awuxhumene noNkulunkulu. Akwazi ukuxhumene. Uma nje unganikeli awuxhumene noNkulunkulu. Ikhona ngibuza ukuthi uma ngenyanga ukhipha 200 rand for your funeral plan, uma kungase ubeka abantu ababili omunye ekhiphe u200 rand ngenyanga for his funeral plan, omunye ebese ekhipha 200 rand ngenyanga for his heavenly plan, ubani lo 200 rand ongamsebenzela? Ubani ongamsebenzela? Namba abantu babili ukhipha 200 rand ngenyanga for his funeral plan, omunye ukhipha 200 rand ngenyanga for his heavenly plan. Ubani ungamsebenzela? It's a heavenly plan. Yes, because a heavenly plan, u200 rand osebenzayo for your heaven, occupy for your heavenly plan, uzosebenzela ungakafi. Yonke impilo yakho iphathelwe ile heavenly plan yomnikelo okhipha usaphila. Lo mnikelo okhipha usaphila is a heavenly plan ezokusebenzela ngaso sonke isikhathi, ingagcini ngokusebenzela ula emhlabeni. Noma usufile uzohlangabezwa ile heavenly plan okuyikhokhela every month. Ngiyakhumbula ukuthi ngapha kithi kwakunenkosikazi. Le nkosikazi lena yayinkosikazi ka14. Yasihambe emhlabeni. Ithe sekumi ihezi izoyilanda yaphaphama. Mayiphaphama yathi angiyiboni indlela. Uhamba khanye bese endleleni kuba mnyama. Uthi mase kumnyama uthi kwase kuvela izwi lithi ilapho sekuphela khona umnikelo wakho ka14. Lo mnikelo obukhipha ka14 uzibani zakho ezokusiza la emhlabeni, kube futhi zibani zakho ezizokusiza uma kuphuma umphefumulo wakho. Umphefumulo wakho ukhanyiselwa yilo mnikelo kade unikelo. Yaphaphama inkosikazi yathi angisayiboni indlela. Kukhanya kwaba mnyama, kwavela izwi lathi kulapho ke uphela umnikelo wakho ka14. Kwafanele ukuthi kubizwe umkhokheli. Isisho ukuthi yagcina nini ukukhokhela u14.
kwafanele ukuthi kuqoqwe imali iqoqelwa nje ukuthi umphefumulo wayo uhambe ubone indlela esibuyisele emuva eHealth kwaqala manje wanikelela wathi ma eqeda ukunikelela wathi ngiyabonga wavele wafa futhi. So do you see the importance yokunikela? Ukunikela kukusiza usela emhlabeni, ukunikela kukusiza noma usuhamba uya ezulwini. Kodwa i-funeral plan yakho will only work on the day ngekathi ufa. Futhi angeke isize ngisho ingane zakho afterwards. Imelele nje i-funeral plan. You are paying 200 rand for your funeral plan. Where is the 200 rand for your heavenly plan? Where is the 200 rand for lo muntu ohamba naye lengiloso ohamba nayo ifuna ukondliwa nayo, ifuna ukunikelelwa nayo ukuze ikhuthaliswa umnikelo wakho. Uguqe phambi kwaNkulunkulu uthi Nkosi nginikelela ingilosi yami ukuthi ingibheke, noma ngabe ngivelelwa yini ingilosi yami ingibheke. So without umnikelo noma ungathandaza awaziwa ezulwini, akho nto enhle ongayenzelwa ezulwini uma unganikeli. Okwesithathu, noma ungathandaza unikele, kodwa uma ungakholwa konke lokho akusho lutho. Ngaso sonke isikhathi fanele uthi Nkosi ngicela ukuthi umlomo wami ukhulume lokho okuthandwa wuwe. Umlomo wami ungakukhulumi ozothi uma ungibona wena Nkosi ngikhuluma bese uyadumala. Nkosi, amehlo ami ngicela ukuthi abuke izinto ezithandwa nguwe, ngingayibuki into engithi mangiyibuka bese wena Nkosi uyadumala. Nkosi, izindlebe zami azilalele into ethandwa nguwe, ngingayilaleli into ozothi uma ungibona ngiyilalela bese uyadumala. Nkosi, izandla zami mazisebenze ziphathe into ethandwa nguwe, izandla zami azingayiphathi into engizothi mangiyiphethe ungibona ngiyiphethe bese uyadumala. Nkosi, izinyawo zami azihambele endaweni ethandwa nguwe, azingasebenzi ukuhamba zihambele endaweni ozothi ma ungifica kuyo bese uyadumala. So by so doing, by so thinking, you are able to know ukuthi kombe yipi into namhlanje na engiyibukile uNkulunkulu ongayithandanga, yipi into namhlanje na engiyilalelile uNkulunkulu ongayithandanga, yipi namhlanje na into engiyiphathile uNkulunkulu wangayithanda, yipi into engihambele kuyo engafanele uNkulunkulu wangayithanda. So day by day you are able to know ukuthi khona lapho engone khona ngesandla sami, khona lapho engone khona ngolimi lwami, khona lapho engone khona ngamehlo ami, khona lapho engone khona ngendlebe. Even umzimba wakho uma uyinsizwa, be proud of your umzimba wakho.
awukwazi ukuthi uyinsizwa yasezulwini uhambe ubhadalala njena ulala nabantu besifazane ngoba wona umzimba wakho. You have to be proud of umzimba wakho ukuthi umzimba ongcwele lo, umzimba wensizwa yasezulwini lo mzimba lona awukwazi ukungcoliswa umuntu wesifazane noma kanjani. The same thing applies with abantu besifazane, whether uyinkosazana noma uyinkosikazi. You are proud of umzimba wakho. Umzimba wami lona, umzimba wasezulwini lona. Lo mzimba wasezulwini awukwazi ukuthi uhambe ubhadalala noma kanjani. Noma uNkulunkulu engangifica kuphi ngalo mzimba wami, akangifice endaweni ozothi mangabe engibona ngihlangene nomyeni wami ngithola isibusiso. Umzimba wakho ungawuvumeli ube wenze into ozothi uNkulunkulu ma ekubona uyenza edumale. And in that way you are able to know ukuthi ngisebenzile ngesandla sami ngasebenzela uNkulunkulu. Ngibukile ngamehlo ami ngawubuka izinto zasezulwini. Ngikhulumile ngolimi lwami ngakhuluma izinto zasezulwini. Ngilalelile ngendlebe yami ngalalela into yasezulwini. Yonke into yakho must be around uNkulunkulu. Must be around uPaul. Njengoba ngasho ekuqaleni ngathi yonke into siyona ngomzimba wethu. And therefore ukukholwa okuphelele kufanele kube ukuthandaza okuqondile, ukunikela okuqondile, nokwenza okuqondile. Ukuthi ungayenzi into embi, ungayenzi into ozothi ma uyenza ucasukelwe uNkulunkulu. Inkosi busiso. Inkosi busiso.